Yebo. Likho ntwami li. Elingekho. Ukhona wa? Awukhona ifolo maskandi. Oh. Okay. Umuntu ongithumelela i-message lapha. Umuntu ongithumelela i-message. Angisakhumbuli noma namhlanje noma izolo lona. Ethi awu yayinhle into yenu mabunda sasingazi ukuthi content. Content yani? Lento esiyenzayo. Ngase ngikhathele ukhuluma into eyodwa. Ethini? Ngizama ukuchazela abantu. Sengirayight. Kalelani. Sengirayight. Angiphoxa kodwa. You understand? Kahle umuntu ofuneka usekhathele la yimi. Ngiyazazi mina ukuthi ngifelani. Ngifela ukuthi ngizama ngayo yonke indlela uku-understand noma ngabe akufanele ngabe ngiya-understand. Kupheleni kosuku into yakhona igcina ingiyamanisa nabafana. 2, angisafuni ukukhuluma into eyodwa. Because sime la asithi uthandana nabafana. Kodwa sime la sithi I-understand lento wayenza nami. Wena uyi-understand lento wayenza nami ukuthi ingakanani. Kuyeke ukuyenza nami. Into ongayi-understand kakhulu indawo wayendela kuyona. Ngihlale ngitshelo wena mina ukuthi noma ikuphi la uhamba khona manje lokhu ukhunjuzwa ngalento. Nami futhi ngihlale ngisho into efanayo ukuthi la engihamba khona ngikhunjuzwa ngalento. Kodwa kubuya sengazi ukuthi wena awuyi-understand lento futhi mhlawumbe it's either awufuni ukuyi-understanda noma uzehlisile kakhulu ngale ndlela yokuthi noma abantu bekuphakamisa awuvumi wena ukuphakama. And ngesikhathi ungavumi ukuphakama igcina nami sifuna ukuthi ngichaze izinto engingazazi. Ngimphendula ngithini mina umuntu ongitshela ukuthi nayo intombi yakho beyiqabula ngalo. Angisafuneki ukukhuluma lento mashezi ngoba sesike saba nale nkulumo thina nawe before. Futhi angeke mina ngisama la ngilokhu ngikubuka ukhala ngibe sengazi ukuthi ngumuntu ongenawo unembeza. Yabo empeleni kosuku nawe unegama nami nginegama. Mahle futhi amagama khona. But khona iy'ntuli ey'lokhu zifuna ukuthi ziyingcolisa lento awukwazi futhi ukuyibona wena. Kufika inqwaba yabafana la wena bazokushela emveni kokuthi uqome mina. Nqwaba ngoba bebona ukuthi uyasheleka. Abanye abavulele ukwazi ukuthi kwenzeke lokho abanye awubavuleli. Yabo. So ngithi mina nguneze ithuba lokuyithola wetate ngoba awukayitholi. And lokho ngikwenzela wena ngikwenzela mina ngoba angeke mina ngilongizoma la ngizochazela abantu izinto engingahlangene nazo. Inkinga iqala la mhlawumbe into engizoyisho lento yokuthi lento yasuke yenzeka kwi-social media. Okwesibili mhlawumbe mina abantu ngisabathatha ngendlela efanayo yabo. Abantu babethi hayi uyakhalisa uMashudu kashilo in ukuthi uzokwenza lokho okay it's fine, but mina uthola ukuthi kwesinye isikhathi umuntu nje kuyenzeka izinto ngokunganaki. Angifuni ukuyijustifya namhlanje yonke into engizokutshela yona. Ngize ngathi bengitshengisa untwana ukuthi bengishutha nje omunye ubhuti ucela ukuthi ngishutha umfana kahle kahle kazingane. Mase yaphosta on Facebook ngiyabona lapha ngithekiwe. Ukuthi ushawe uvalo wara mase ebona uMashudu. Ukuthi usezophosta ipost yesibili ukuthi sigcine sihambile sayewotela wara. Mhlambe indlela mina engilunga ngayo noma engenza ngayo izinto ngisenze ngathi ngedwa while wena ukhona and stuff. Kumina angazi lento kusho ukuthi ingaphe kwami yabo. Yenzeka ukuthi yenzeka nge-excitement and stuff but ingaphi kwami. Ya nginanomuzwa ukuthi siyayijaha izinto. Okunye ngizoyisola sesize sahamba indaweni kungaselula ukuhlephela emuva. Ngiyayizwa nje le oyishoyo. Mlalela. Engizama ukuyisho Evondla. Mlalela. Once abantu wangaba-attenda they like uphakeme nani. Uma futhi usewehla uyiphinda futhi backfire. Worse ngasuke mina ngangena othandweni elibafakayo abantu. Uzongilalela. Okay. Nomuzwa ukuthi siyayijaha izinto. Kukhona izinto esingavumelani ngazo mina nawe, yabo. Kanti vele kuse-early. Asikwazi ukuthi la ngaseqaleni sesibanga izinto ezibaluleke kangaka la aqaleni. Khona izinto esizokwazi ukuyibekezelela la aqaleni. Kube khona engibona kahle ukuthi ngeke sikwazi ukuqhubeka nazo.
bengizoza ukuthi lento mhlawumbe ayiqali ame njalo kuba iyaqala ngakuzwakalisa ukuphoxeka kwami kuwena and ingakho namanje ngingenayo nje energy yokufuna ukuyikhuluma lento ngoba ngakuzwakalisa ukuphoxeka kwami kuwena ngakuzwakalisa abantu bebuka abaningi bangixeka yabo kwathiwa ngihashi ingane I'm making everything ibe ngami nani amaphutha ayenzeka sakuvumelana walivuma futhi nawe iphutha lakho walibona angikaze ngiphinde ngilivuse mina ngaphandle makuwukuthi siyayidlalela nje futhi nawe ububona mangivusa ukuthi ngivusa njengento ejoke njengento esidasale sesidlula kuyona futhi nawe ubona ukuthi angubambele lutho ngaleyo nto but ngangithi ngirejistile kuwena ukuthi le yanto angifuni kangakanani ukuthi yenzeke number 1 number 2 ingiveza mina ngiwumuntu onjani ungijwayelisa nabafana wena yabo othola ukuthi vele bayithathela amachance yabo nje kwalesi sibonelo senzayo lesi sala ufana ukukhuluma lento ayikhulumayo vele already angilindele mina amashezi ukuthi abafana kuphela bazonqena ukusondela kuwena kodwa nawe nje khona uma kufuneka ubeke and ibuya sengazi ukuthi lo mfana lo uvele unenhloso and lezi inhloso zomfana zizofezeka uma njalo wena umnikeza ithuba lokuthi akwazi ukuyifeza lezi inhloso zakhe angizukwazi-ke mina njalo amashezi ukuzohlala la namanje angithi mina usebile angithi mina uthandana nalo mfana into engishoyo iyodwa ithi hayi asikho ephejini elilodwa ngale nto eyenzakalayo and mina bengithi asime kwemama before ufike lapho Ivunda khona into engifuna ukutshela yona mhlambe enye into angazi uthando lwethu ufuna ngishintshe guquqa isigubhugubhu kushintshe mina yabo ngishintshe mina ngifriendly angazi abangaziyo bayangazi ukuthi ngizobona yabo and I think ngikhathele ukuthuka sengithukiwe kanela uma ngabe ukuthi mina sengidinda ngaleyo ndlela sengaze ngizondinda ku-TikTok khona-ke kuthiwa nje ngiyandinda ngithe kubantu kunento engeke ngize ngibatshele yona kunento nje engeke ngize ngibatshele yona ngisho kuthiwa sebethanda ngoba ngadecide ukungabatsheli yona kunini ngithathwa nje mina lokwathi inhloko ngiyathathwa mina kunezinto engayikhulumi kuwena mina ukuthi wena kunentombazane ekupostayo everyday la ku-TikTok leyo othi wena ngazi wayibona etoilet kanjani yenza amavidiyo lapha yithi lo wamanje kanjani mina ngikhuluma but uma kuziwa ngakimi mina ngizobizelwa la angikhulumi ngoba nginezizathu futhi angifuni ukuyithola ngisezingeni lakhona uthukelwa mina nakhona ngento engenayo isho yayo engakufuni ukuthi ngibe namaganyana ukuthi ngisifebe ngingesona ifebe because mina ngiyazazi ukuthi ngisona isifebe engakufuni lokho ubani othi isifebe hayibo nje la ngibuka even la kuma comments angifuni into engayona kusuka nini umuntu wrong la yini amajezi kusuka nini sikhuluma nama comments thina ngithatha kuma comments mina ukuthi wena ubunomfana ukunikeza ichocolate wena yini ungavalile nguthatha kuma comments mina ukuthi wena ubuqatha lo mfana engomeni kazwelonke nguthatha kuma comments yini ungavali-ke uma ukuthi wena awadinga ama comments ufuna ukukhuluma nami ungicela ukuthi ngivala ama comments yebo ungavalile mina feel like uma ukuthi uyona yonke lento inothando lolo luchazayo nani mhlawumbe ikhona enye into obungangitshela yona esayidini ayikho into engizokutshela yona esayidini I feel like ikhona indlela okumele ungidiscipline ngayo hayi ukuthi each and every time kumele mina ngizohlulelwa abantu ayikho ikhona into engizokutshela yona esayidini kodwa le ngeke ngikutshele esayidini mhlawumbe isona sami ukuthi ngavuma ukuthi mhlawumbe ngangekho fit vele nami sikhulumani la khuluma ukuthi awuyiboni iphutha kulento engikhuluma ngayo angisho ukuthi iphutha ngiboni angifuni ukwenza into engasiyona yini leyo leyo ukuthi yabona nje manje ngiwunonkro nje eSouth Africa yonke kuphi-ke manje kuwa ama-comments uyazi ukuthi le nkani yakho izobonela izinto noma beyisangalunga kodwa ngoba uthi ufuna ngizwe ngawe funa ngitshelo wena uzofika wenza amaphutha ubuye uzongitshela ngamantombazane asema-toilet awuyazi yini indaba yasetoilet noma uzama ukwenza i-excuse yokuthi ngabe ukhona into namanje ngizama ukwehlisa umoya la ngizama ukukukhulumisa kahle ngoba ngizama ukuveza ukuthi angili nawe kodwa ngingalona senzo nazo ufake into yasetoilet ngoba ekugcineni kosuku kufuneka ube ukuthi khona into ethile esiyibangayo bangintombazane yasemelmot kule nto engishoyo mina engikhuluma nayo kwena ukuthi wenze ini wena cha uthini okule nto engishela yona noma ngiqale phansi ngisho le nto engifuna ukutshela yona number 1 angazi ngithi unonkroyi ngaphandle wena uma ufuna ungitshela lokho yabo ngoba vele iningi ezinye izinto engiyitshelwa wena kamuva nje nakhona ungitshela ngezenzo nanokuthi awufuni ukungizwa awungitsheli ngomlomo ngiyakubona nje kuzenzakalela khona yabo alikakahambi-ke vele isugesi mashezi alikakayi bashezi ngicabanga ukuthi ayinkulu intambo esakulengise kumina angifuni lokhu uyibophezelela kwi-relationship othola ukuthi kanti vele iyakukhalisa njengoba ukhala nje angifuni lokhu uyibophezelela kwi-relationship ezolokhu ikwenza uchaza izinto ongafuni ukuyichaza angifuni futhi lokhu uyibophezelela kwi-relationship ekushintshayo kwenza umuntu ongesiyena yabo
indlela elula nje wemama namanje ngithi njengoba ngangisho abantu bezwe sengisho namanje bezwe njengoba ngikhona into engakutshela yona eceleni angizange ngizokudiscipline la ngizokutshela nje ukuthi asiyeke